I-agent yomdlalo weBafana Bafana uSiphephelo Sithole isikuqinisekisile ukuthi iKaizer Chiefs izwakalisa intshisekelo yokusanisa lo mdlali ogijima ePortugal kuManju Sithole uyalulama emlenzeni ngemuva kokuphuka edlala neBafana Bafana ngesikhathi ibhekene neSouth Sudan ngoSepthemba odlule. Ubolekiswe isizini yonke eqenjini lasePortugal alijoyine esuka kuThondela FC kule sizini. I-agent kaSithole uManuel Thomas iveza ukuthi bathola izingcingo ezivela kuKaizer Chiefs ngoDisemba kodwa bebengakasifaki isiphakamiso esisemthethweni. uThomas uveza ukuthi sebelinde uSithole ukuthi alulame ekulimaleni kwakhe ngaphambi kokuthatha isinqumo ngekusasa lakhe. Uma uSithole seluleme ngokuphelele bazobe sebehlola angakhetha kukho. iKaizer Chiefs ikhombisa intshisekelo yokusayinisa uSithole kodwa akukho sekuphotholiwe. Ikusasa likaSithole likacaci futhi i-agent yakhe ithatha indlela yokulinda ukuze kube yilapho umdlali wasesiswini esewumqemane. Uma iKaizer Chiefs ingasigcina imsayinisile uSithole, lokho kungase kukhuphule kakhulu umdlalo wayo wasesiswini onenkinga kule sizini. Isipiliyoni sikaSithole nekhono lakhe kunganikeza amakhosi umjovo odingeka kakhulu wobuciko namandla phakathi nepaki.